Hawu, ngiyikhonjuzwa yini indaba yaseSjeni nani? Uphelo waze weza lapha ku-social media ezoxolisela uSjeni esefuna ukusichazela ukuthi hayi animazi ngendlela engimazi ngayo, animazi ubudlelwane bethu, animazi umuntu sathi Phelo please, siyayi-enjoy ishow, sithanda ukulandela i-episode ne-episode, musuke usichazela. Lokho kwaku-social media, vezani okunye ku-social media, uyeke ishow ilandelwe yithi, siyibukele ishow, sihambe nayo kamnandi, sifike ekugcineni. Ngoba laphaya kwi-The Bala Family, hayi bebengashiyi nje lutho. Bebekhuluma, sikulandele abakukhulumayo, beze nathi ku-episode elandelayo, sikulandela. Nakhona futhi sekufika isikhathi sokuthi omunye akakhiphe okusesifubeni, bahlala kanye kanye. Ukuze kungabi khona ozokhomba omunye ekhomba omunye, ukuze omunye elalele ukuthi kuthiwe ngegama lakhe bezwe bonke. Hayi bona balenze iqiniso shame ngesho yabo ngayithanda kuwukuthi-ke yini eningathembekile. Ngoba nganicela ngathi leya show manihamba niyomemeza lapha ku-comment section lobu nithi nje sicela isizini entsha abashuthi u-season 2 uMzansi Magic ngeke uhlale phezu kwemali. Bebona ukuthi nina niyayifuna, niyayidimanda. Kule video-ke bengizoveza lokhu ebese nikuqala ku-social media ukuthi phela vele amaZulu anakho ukubukelana phansi. USjeni nani korobha ngaye phansi lapha e-Eastern Cape. Ngisho obhuti bakhona baze bathi khona ku-right ukuthi uthathe unkosikazi ozokwazi ukulandela amasiko akho, unkosikazi ozohlonipha izinto zakaXhosa nje akayibheki phambili. Sanikhohliwe ukuthi ifamily beyiqale yathi bona baphuma esontweni ngokuhamba kwesikhathi seyishintshile izinto, okusho ukuthi bebehamba ngomgudu wesonto kwase kuba nama-changes akhona manje sebelandela isiko. Naseniphuma noSjeni yedwa ukuthi uSjeni ongafuni izinto zakaXhosa kwasho kwacima. Bengizonivezela ukuthi-ke yabo leyo kujajana seniyithatha niyifake e-KZN as if nina benimsula lapha, naze najaja nokuthi nje wayengathathi ngani umXhosa wakubo uBhutloyiso. Futhi mandothi mina ngikhuluma iphutha, ngingawafuna ngiwathole lawo mavidiyo manje nama-comment ukuthi-ke nje guys ngine-flu embi, angeke nginayo i-energy yokulandela amavidiyo ku-social media. Hawe guys bakithi sake sahlupheka yile flu. Anibona sikhona abazizamayo ngakho nithi abayibuyisanga lento leyadisiphethe khathi sigquma sifaka lo sithi vala amakhala sivala umlomo. Yibo guys ngeke yaze yanzima i-flu. Ningaze nithi ngiyadedema, vele-ke ngiyadedema khona vele ngiyadedema. Hayibo ngiyayisaba le flu. Ngiphansi kwengubo ngoba ngikhuluma, sengiphuze izinto ezishisayo okwesithathu. Lapho ngiyaqhaqhazela, angikwazi ngisho ukubamba ifoni. Ngiyaxolisa nje ukuthi sengithi fa iy'ndaba zami kulento ngi-worried ngale flu. Ngikhumbula lo sesengimbone last week wangitshela nge-flu wathi nje kuyimanje ngiyagodola ngiyashiselwa. Ngambuka ngamtshela ngathi lona akanayo ile ntuzane le eyayisifakisa ama-mask ngoba sesimile isikhathi eside nje kangaka akangitheleli yini. Hawe bakwethu guys, ngeke ayiphele lento, ayihambe fire ngegama likaJesu, ayihambe le flu. Ema bengizonikhumbuza nina senifuna ukuthi amaZulu akhethayo nikhetha kabi nani. Ngiyayikhumbula iy'ndaba zenu ngaze ngathi mina hawu phela noSjeni ngeke sihlale singalilaleli lakhe iside, ngeke sesithathe iside lomndeni kuphela mase uSjeni siyambandlulula. Ngaze ngathi mina nizosidayisa nakabi emazweni ngoba le izosuke isifaka iSouth Africa yonke mase kufakwa lela gama leliyana lo bandlululo lokuthi thina siyabandlululana sonke siyama-Afrika. Mase kusetshenziswa lo noma phela sekuzobheka ukuthi uSjeni owale, thina lapha sonke sesilobu simbeka amabala. Ngathi hayibo khuzekani lapho e-Eastern Cape, yekani lento eniyenzayo nilalele nesayidi laseSjeni ngoba nisidayisa kabi manje ngale.
koSibari ngoba mase bebuka bona asazi noma nabo banayo access kule show. Mase bebuka le show bazothi phela vele eSouth Africa into zabo. iSouth Africa ke leyo. Kwakuwobani abamemela uSisi Jane bekorobha ngaye phansi? Eastern Cape. Kobani? Kosisi bethu. Futhi yizi sonke ngalobu ngithi Eastern Cape ngoba bengithanda ukuthi nje yonke into siyibheke ngaleyo ndlela singalobu sithi amaZulu amaXhosa. Nengane le enhlanhlathayo ibehavior yengane ayihlangene neKZN yonke. Yaze ngihlukumeza iflu. Sengaze ngikhale lapho. Yebo, we guys. Niyangizwa kodwa sengiyaqhaqhazela. Aha. Yebo ukubone uphathwe iflu noma kube khona ukugula okuphathayo okukwenza ucabanga ukuvuka ebusuku uvume zonke izono zakho. We guys ngeke ngaze ngasaba ngale flu kodwa ngiyalwa. Ngiphuza amanzi ashisayo, ngiphuza iMed Lemon, ngiphuza yonke into ephuzwayo. Hayi mina sengiyinayinti ezilela ngempela phela manje. Yabona tete ngilalela abantu basho ukuthi niyayibona my 90s ukuthi kunjani. Sengibona indlela engikhathazeka ngayo ngezinto Yebo guys sifikile, ngazi ukuthi sifike kanjani kodwa sifikile man. La ekubudala sifikile, sesiphakathi. Yo. Ngicabanga nokugquma manje iflu. Sengibehave nje njengabantu abadala okangempela. Kodwa phela ngimdala vele. Usiyami abeke register ukuthi ngimdala. Ngimdala. Ngivuke zonke izinsuku ngikhumbuza lokho ekseni. Ngithi fix umdala. Bese ngilala ebusuku umdala. Nezinto futhi ngiyithatha ngokuthi ngimdala. Kodwa le video le bengisizokhuluma indaba kaSibindi seku part 3 ngoba phela manje kuyaliwa sekuthiwa amaZulu kusiyami. Nathi sishaqekile ukwenza kwalengane. Asazi ukuthi phela thina singathini ngoba abazali mabemsupporta ngeinqumo zakhe esibona ukuthi ayukodwa ke le inqumo zakhe zishonisa phansi isithunzi somunye. Asinakuthini-ke ngoba nathi sigcina kwi-TV show njengani guys. Bese ngizonikhumbuza-ke egameni lokuthi amaZulu amaXhosa ajaje uSisi Jane benza ama-TikTok video maningi kwase kuthiwa vele noloyiso shuthi ukhuluma kabi ngekubo. Bakhohlwa ukuthi oloyiso bathe baphuma esontweni ngokuhamba kwesikhathi bashintsha ukubuka impilo. Kwase kuba khona-ke izinto ezenzakalayo eziwushintsho. Ima sebelandela kakhulu izinto eziphathelene nesiko ngoba sekunoshintsho. Kwase kuba ngathi division ifike noSisi Jane. Hawu. Kanti ama-siblings bona bekufanele beyixoxele iy'nkinga zabo bodwa bezwane. Unkosikazi wayezoba khona vele. Sengiphethwe ukukhuluma kakhulu. Ngiyabonga isupport guys, bye.